Hayi, yazi ngikhathele, kunini ngiyihambele indaba yendlu, and kumele ungikhaphe siyo soyibheka, because nalona u ulo umhappy dala ehambela indaba yendlu ne, waze wayongena egodini phela lapha kibo. Kodwa hayi, umamncane wakhe kodwa ngamfuni, kodwa ngamfuni eza kimi umhappy, ngimphakela, ngipheka, ngimphakela, edla kimi umhappy. Uthi waye ngibe ngimthanda kanje umhappy. Oh, kodwa ngamfuni umamncane wakhe efuna ukurula and indlu yabazali babo, kodwa ngamfuni. Waze wangitshela umhappy, wathi, "Sheba mo ke jwetsa sephiri phela, ampatli namamncane utle untshelletse mo dijong." Wathi wathi ubona like, ngamtshela ngathi pe mina ngiyemtshela umhappy, ngathi umamncane wakho uzokufakela into emnyama ekudleni and uzoyibona, and once uzoyibona uzoza uzoza uzongibambisana. Umhappy, indaba kamhappy ibuhlungu kabi, indaba kamhappy angifuni nokuyithasha indaba kamhappy. Yo, ibuhlungu kabi kabi, mina ngitshele. Yo yo yo, ha, oh, umhappy wangenzani ma? Yo, wangenzani umhappy? Yo, uhamba, yo, uhambe kabuhlungu umhappy.